Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane. Namhlanje kukhona into engifuna ukuthi ngikhulume ngayo ngichaze. Masikhuluma ngomuntu, umuntu eyedwa. Umuntu uhlukene kabili mayewumuntu. Kukhona isidumbu, kukhona umoya. Njoba kukhona isidumbu, kukhona umoya. Uma kulashwa silapha lo moya. Isidumbu singavela isilonda, isidumbu ungavela noma yini ebusweni kusuke kulimele isidumbu lapho. Kunokuthi umuntu makuthiwa umuntu ushonile, isidumbu suke sikhona kodwa yena usuke engasakhulumi. Lo muntu okuyena usuke esephumile wahamba owumoya. Sengisho ukuthi masikhuluma ngokwelapha uzothola ukuthi wena uphuphe udla ngalesikhathi uphupha kusuke kuyilo moya lo osuke ukutshela izinto. Yilo moya lo ohambayo uyokhuluma namathongo. Yikho uzoyiphupha ukhuluma nabantu abangasekho ngoba lo moya lo uyakhona ukuthi wena uxhumane nawe ubuye futhi uxhumane nabantu abangasekho. Isizathu sokuthi ngichaze lento le, wena uzothola ukuthi wena udlisiwe ulele ebusuku ngephupho. Umese uyakumelaphi wendabuko mese yakuphalazisa kodwa wena uphuphe udla. Angazi noma uyangizwa, wena uphuphe udla yena useyakuphalazisa. Mase sekuphalazisa kuphuma lutho lana kudlanga umzimba kudle lo moya. Wena kahle kahle kukhona abantu abaphupha izinto zabo zifaswa noma efakwe ejele noma enziwani. Kusuke kufakwa lo moya lo not isidumbu. Ma uye enyangeni noma uye kumelaphi noma uye kumthandazo noma uye kubani, kufanele ekunikeze izinto zokuthi kulapheke lo moya. Uma wena uphuphe udla, mhlawumbe uphuphe udla inyama yenkomo, kufanele ukuthi uma uyisebenzisa le mithi uphuphe wena uphalaza. Yabo, kusho ukuthi lo moya lento isiyaphuma kuwona. Uma uphuphe wena ufaswa ngamaketango noma ufaswa noma ugqitshwa, kufanele uthi wena uma usulashwa ngokomoya, sikhuluma ngokomoya noma kuthiwa uyakuthandazela, kufanele uphuphe wena ukhululwa ejele. Yabo, yikho ngithi indaba yokwelapha ijulile, indaba yokwelapha umoya kujulile, umoya nesidumbu. Uzoqhuma uphalaze wenze zonke izinto.